Namhlanje anniversary guys, ngivuke ngenzela umyeni wami i-breakfast-ke nje ngokujwayelekile, and then sathi siye-Paradiseville for our anniversary celebration. Akuyona into enkulu guys, into encane. Ngicela nibukela i-vlog. So sifike sasethaphake i-picnic mase sifikile laphaya. So the rest nizoyilalelela, angifuni ukuyiruna le vlog le. Ngifuna niyizwele yonke into. Hi babe, happy anniversary. Yes, Swingaland. Swingaland, bro. Unfortunate cake, eh? Okay. Sanibonani guys. I hope Welcome to our vlog. This is namhlanje ngithathe ngambe eParadiseville. That's how I roll. That's how I am. That is how we roll. So with that, just one. So that's also. No, so let's have some inside. Just go. We can ask to eat that. One. So spend. What's your favorite color? Green. Oh, colors. Now so pick Okay. Man. Hey, I start today. Okay. With your eyes closed. Okay, so this is my color. This is your mine. color. Cheers. Okay, so Yeah, babe. twice. Trust. Marvelous alcohol. Sip is dead. Now you put you in guys. How? What's this Zani? Okay. You have to keep dashing. Oh, this is it. So, like, I know we should turn up on one long after. We'll pull it out to the one. Okay. It's open. Hey, what are you doing? It's open. So, we'll go out on that. Okay. Yeah. So, we'll share a space up in between. And then uzopenda wakho nami ngizopenda. But ushiyisikhala la. Ungakhombisi. Pende sandleni. So ugeze izandla. Okay. So, yabo uqala udwebe umugothe. Ayisengiyabona yena. Uzopenda lonke lezi side. But the show siyasala umuka. Yabo. Cha ungazube. Sisbo. Utokozo kanjena. Ayizobhala la. 10. U-10-1. Hawu ngeke kubhaleke na. Kumele space eside kanje ingakho kade ngisibuka kini kuqala. Oh, ngisho nami ngiyohlamba. Hlanjwa. Ingawulaleli. Hayi cha amadoda awalaleli. Upho. Nawu upofu la. Kuyoba inhlodo yami. Ngoba usubhede ngasekuqaleni. Ngibhede. Okay, bhala sizoze. Base shawa high five when you done. Try to space about in between.
Maze kube perfect. Hayi, kunani aku-perfect. Ngoba ngiyakwazi phela. I know you mlungu wami. Let's see. Yes, yes. Woo! High five! I think aku color is more stronger. Book. It is the skill. Sawuhlamba. Mhlaba namhlanje. Sahlangana mhlaba ni. 12. Hayi 2016. Yeah. Uzomitha nini pho ingane esibili? Angifuni hayibo. Ngengane eyodwa nje mina right nje usiqala. Fire channel as well today. Kodwa ungivezile ebusweni nje ulibe lokuhleka. Ngiyaqhela usiba. Awukho serious. Okay, unfortunately. We then took some pictures ngoba nibona guys kwaqhubeka futhi kwabamnandi and then I decided ukuthi no, let's play rock paper scissors mase siyadla. Okay, so I know my today. Rock, scissors. Rock, scissors. Scared of safe. I'm not going to push you right. Just a bit of a to web. Quapera. I'll be delighted. But sexy. Hey, I'll give you what? Rock, paper. Rock, paper, scissors, shoot. I can't rock. Yeah, I economy it. Yeah, videos. 10, 9, 8. Rock, paper, scissors, shoot. Ah, gag. She's a Paris is Bala. 10, 9, 8, 7. Rock, paper, scissors, shoot. Gag. Ngase ngacela ngathi ngicela ukuyoshutha nje ithombe ezimbalwa lapha by idam leli lapha noma nethi idam noma nethi lake noma nethi indleyanto and then ngahamba ke ngayoshutha khona ke ibaby lambe selingilishutha ke la ngisabheke khona ke and then I also took some pictures la na kuyona nje iveli yonke. So angaze ngiyekele kude ku fountain because sifike late vele futhi bekubanda yabo so besinqena lokho sihamba kakhulu. So I took some more pictures njengoba nibona and then we were done la bese sisihamba and then nganishuthela nje indawo ngifuna ukunikhombisa ukuthi inhle kakhulu Shemi Paradise angifuna ukunikhohlisa. It is beautiful nje indawo right yokuphola niyakwazi ukwenza ama-braai niyakwazi ukuzoshada ayikho nje into engenize niyenze la kahle kahle. I'm sure ukwazi ukwenza noma yini and ungena khona is very affordable ku-cheap nje kahle kahle ungena khona kunama prices ama-adults nawo ingane kune-fountain uyakwazi yabo labantu bahike isikhathi esiningi bathanda ukuza la behike beye kwi-fountain thina nomuntu amwesa amavila nje besingeke sikwazi ukuya le empophomeni kude kangaka so la bengisashutha more pictures and then nganishuthela nokuthi kukanjani ngaphandle nakuthi mungena kunemap ekukhombisa ukuthi ini kuphi. So yeah guys, that was it. Sasesabuyela endlini.
alcohol was not allowed-ke laphaya kanti vele bese siwuthengile so sathi soyiphuzela wona-ke la endlini nesnake besingaphelanga sathi sosiqedela la endlini and then we chilled guys. Bye, thank you so much for watching.